Amabhizinisi amancane embonini yobuhlakani bokwenziwa, izinhlelo zamakhompiyutha, imali yedijithali namafu akude angazuza kakhulu esibonelelweni sentela socwaningo nokuthuthukiswa esiklomelisa ukukhamba izinto ezintsha bokunciphisa isikweletu susethweletu susefanelekile. Emabhizinisini asaqala angakabi nanzuzo, ukuncishiswa kwentela okungasaphesenti ayi-105 kwasendaweni kubaluleke kakhulu kuvumela izinkampani ukuba zehlise isikweletu somyaka yonke. Lokhu kusiza ukunciphisa izinga lokusetshenziswa kwemali futhi kukhulule imali ukuze iphinde itshalwe ekuthuthukisweni komkhiqizo, ukuqashwa, kanye wandiswa kokusebenza okuyenza ibe ithuzu onkala ukuze olwazi olwenziwe thono Swanson Reed.